Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to mabuyu bambulunyu hlase. Upodla manza bafokazane bebodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Couples Wejengvanzi mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Funa ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with you as a protection. Welcome next to me, Musa next to me, Wake behind the camera, the Zoom master. And today we also have Eric behind Wake. It's Purple King today. Hey yo Wake, do the right thing, my brother. Take me straight to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couples Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Yazi, welcome. It's not always my intention ukubhonya abantu. Yabo. It's not always my intention ukuba ingqwele. Mina uyangazi mfethu umuntu othanda abantu, ngomuntu ojabulayo ukuba nabantu. Kodwa bese kumele uma usungisukela usuba personal. Ngeke ngikugonqozeke ke yabona ngiyaphoqa ngoba yabona so abantu banongithatha light kanti abazi ukuthi ngiphethe induku sanibona ninjani ngiyaphila ngicela ubuza ukuthi sharp anihlangananga nemoto kanje yama security ebhala ukuthi ngwenya security Cha sihlangana. anihlangananga nayo angithi ngikhamuka ngala yeah cause kunama Range Rover black ebelokhe landelana u4 abhala ukuthi ngwenya VIP security angazi noma nibona ngani cha Ukuthi sifocus ezintweni zethu yabo. We didn't recognize. yeah Saying ngiyakuzwa so wena seswami ifocus yakho nobhuti yiphi niyathandana yebo si couple. ni couple senisikhathi ngani nithandana 2 years. 2 years ubani kama my sister Mina nguOlwethu Dlamini. Olwethu ubani Ulinda Mnisi. Linda so wena Linda senisikhathi ngani nithandana noOlwethu Sina 2 years sithandana nomama. Hayi mama futhi ngiyamthanda ke. Ngamthanda ungathini uthanda how yeah Niyasibambezela. niyaphi kanti senibanjezelo Siyaphuma sithi sifuna ukuzibamba ama drinks nyana nje kuyashisa. naphuthuma nje sister wambaba sister ngathi komelela Ngathi nizomba ngibona nama bounce ngathi nizobamba umuntu wami. angeke simbambe so siswami wena njengoba uthi nina 2 years nithandana so kule relationship ungathi athini ama plans akho going forward wena nobhuti Well, ama plans wami ukuthi we wanna settle because both of us sisahlala emakhaya sure mina ngumuntu ukuthi ngizimele vele ekhaya naye usimele phanda Sihlanganisa nje sifuna ukuthi sibe nemsebenzi alright well we still at school while sisaloko sibambana sihlanganisa sapata nisibo andakabi namntwana ngithi Umntwana we are very far to plan that one yafane yeah kodwa one day is one day definitely there shaya should be one phakathi day but because we akekho umuntu ongafuni ukuba successful yabona emakhaya kuba njani right now you know it's chaos lento ukuthi kukithi lana so we not looking forward ukuthi solo la kabo kithi nani we wanna have our own house settle nabantwana bethu mebeza bathola ukuthi banekhaya elifudumele ayibona leyo nto thank you ngiyabonga no sisoma ungiphendulele yona kahle so nabhuti ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister mina ngizithandela yena nguye yi1 nje wena sisoma ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my brother cha uyamthanda ne
he's the only one. Ngiyamthanda and ngicabanga ukuthi uyangithanda naye. Mangabe uyangijolela. Hayi cha baba. Ngaphatheka kabi ne. Cela umuphi yakhe mfethu umtshela ukuthi uyamthanda. Ya uyazi ukuthi ake ngize ngimchithele lo Ngithanda lezo tata. Sure. Hayi no ngiyabonga bafethu for isikhathi senu and mfethu enye into ngicela nje ukuthi nibambane nincanywane nithandane. Kunento esenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test uthiwa by switching phones for 60 seconds. Wena ugayi partner yakhe phone yakho for 60 seconds ukuthi i-check ukuthi wena on WhatsApp ufletha nabo bani. Angisho nifisa mawujoli nami. Hayi cha nayi. Naleyo singayenza nje. Wena unenkinga ne? Awuthami indaba manje wajuluka. Ukuthi mhlambe wazani ngala sister. Uthanga ke le amafoni kanti sithintana amafoni. Hey, Saka amafoni. Hey kodwa ayinasibamba. Hayi lethe yakho sister no khuleka. Khuleka. Ilethe mfethu. Indaba uthuswa yini gazi lami? Baba uyachitha? Angichithi sithando sami. Wazani ngala sister. Okay. Uyazi mina nawe amafoni. Tshele phela. Wabantu. Wazani ngala sister. Wazani ngala my brother. All right. Soqala ngefoni. Siqale ngeyakho. Soqala ngeyakho. Kunankinga. Ile yakho. Okay, ivula. Stress ale ndaba yamafoni le. Mara siyasibona ukuthi ngabe uthembekile yini mntwana. Baba kodwa uyazi ukuthi yenye ngizo. Ima. Okay, now what's up? Masengithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama labanye abantu la ungitshele and take your time ne? Okay. All right guys, you're on WhatsApp right now when you're about to tap the trenders. Tap lapho uthi I love you. Wena sisoma bakushayela nekasi njengoba umuntu oright kanje. Ukuthi sebayazi ukuthi nginomuntu ene bayamjwayele yabo. And I don't get to be approached by other men. Delete lapho type uthi I miss you. Ufake neheart red. Yamthemba ne? Ngiyamthemba. Ngamthola esontweni lo muntu wabe ngishiya. Showcase. I love you akafeli. Delete I love you. Type uthi I miss you. Awasmile sister. Uyasho uthi hayi vele clean. Ngikwavela ukuhlwana lapha baby kwenzakalani? Uma selapha ukuhlwana. Ngena kuyo ukuhlwana sibone phela I miss you mhlawumbe ukhumbula umngani wakhe. Uhlala umngani wami. Umngani wakho? School friend. Ngena la. And it's a she akusuhi. Hey. Oh. Kuhlwana ntombazana phuma la. Type uthi sex. Vele sishobisa. Unokuyicela wena abafi sex kuyena. Ngiyacela angeke uhlale ungayicela. So ke sibone ukuthi uneyicela nibangaki. Hayi right umuntu wami ayakuveli lutho kuvela nje mina ngi1 nje. Phuma lapho thapha uthi money. Eyithanda nje sister imali. Ayikho umuntu ongayithandi kodwa ngicela ebantwini. Money. Kwavela unkululeko ubani unkululeko? Unkululeko naye umuntu ukuthi ngene naye esikolweni nakhona bengisuka ngicela imali ukuthi angigibelise ngeSpanini. Wonke umuntu nje wena nje ngicela imali. Unkululeko njani wena nonkululeko nenzani? Unkululeko umuntu ukuthi ngikhule naye esikolweni ene mina naye sithathana njengama brothers and sisters. So anything maybe mhlambe ngithi khona into agent and akekho umuntu angancedisa. So vele unkululeko kuyimali. I loan. You loan. Kusuka nokuthi nakhona umuntu wami akanayo. So simfonele unkululeko sizokuthi angasilona yini nathi. Singamfonela kusinkinga ife mhlawumbe ukuthi akekho umsebenzi. Usuyamazi nanokuthi ukuphi? Yini usebenza? Ukuripotelile yini? Uyasebenza. Ne? There's nothing ukuthi ngangihlanganisa noNkululeko uyazi. Okay. Asazi musilokhu phika. Lethi nami ima. Masilo Nkululeko ungitsheli ngayo Nkululeko uthini mara lo? Yeah. Nkululeko umuntu ukuthi ngene naye esikolweni. Angithi uyazi ukuthi nje amafoni asijwayela ukuthi sibambane amafoni wethu. Mara kodwa kumele ungitshele ngabe umuntu uyakusiza ngemali. Unganginyathi singabafana bofunda nabo nje esikolweni. Yeah. Yebo lento yenza ukuthi ayikho right. Yeah. Khanye ngokunyathisa ngaye. Yamnyathisa. Ngicela ungasaphindi yenze lonto leyo. Ngiyindoda ngithi ngiyakuphandela.
Angiphandeni. Usindele ukuthi nalo nkululeko mbumbulu wakho akayibambi. Yini sister kuyachaza ukuthi kodwa angacheka ayikho into esikhulumayo ngaphandle ukuthi imali zomsebenzi nekuthi angiboleke ukuthi nganayo nginganayo imali indoda yami nganayo. Uyawudlala Facebook? Hawu Facebook hayi cha ngijole Instagram? Anginayo ke lo. Subsec Facebook lo angawujwayela. Facebook. Angina data. Awu sister. Eqinisweni angina. Khuleka. Off mood lona. Anginawo nje. Kufuneka ngibe ne-data straight. Hayi. Ngibalo. Zamfuna zona yebo. Ebuka nale Brazil. Ubani ubaba? Baba mu Nangu la ubhalile ukuthi I miss you. baba. Yeah. Akaphendulanga. Okay. Awu. Walifusidelethile. Yayibona ukuthi mfethu. Cha. Ingamthonyanga. Asibone wena. Asibona vele mina ngiawuthishapa ngitholi. Sobona khona. Ivule baba. Sobona khona phela. Baba. Yes. Ashazi besijahe njani? Yini? Bamba sithi siyaphuma siyophola shiswa ilanga. Eish. Hayi. Na WhatsApp. Mase ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizezobe iququqa umuntu wakhe yazo. All right, guys, my name is King Changer Cream de la Cream, and we are on WhatsApp right now, and we are about to type that. Shandes, type lapho uthi, I love you. Njaye game. Abakushayile mfethu. Indaba xhuma manje. Hayi. Ndaba ngithanda ukutshintshisana nefoni yami. Kuphala ukuthini mama? How Sipho. Hawu Sipho umngani wami hayi. Chomi yami nawe uyalizwa negama Sipho. Uri ubani? Yeah, umngani wami Sipho nawe yezwa. Mhlawumbe Sipho. Mhlawumbe Sipho sethu. Chomi yami leyo sishela nje izolo masiblomile ekhasi. Ngena la ku Sipho. Okay, hayi. Ngibona ukunye la. Uthi ngithi. Ubani Amanda i-cousin yami. Awu. Cousin yakho. Uthi I love you kuyena. Yase Alex. Buna mami taps. No, obviously meetup ne-cousin yami yafuneka ngikusazana. You already even met her. Yeah, mfethu ikhona into wrong. Cousin wakhe. Cousin wami. I-cousin yakho. I-cousin yakho. Bahlangene. Mama I love you i-cousin yakho nama hearts. Ngiyasho ukuthi I love you. Nama hearts. Hayi baby, hayi. Nama hearts. Hayi no, sithandwa sami. Angeke ngizokujolela mfethu. Angeke ngize ngenze lonto oyenzayo. Manje yini manje? Mase mfanele Amanda siza ukuthi u-cousin. Hayi. Simfoneleni. Nayi airtime. Sekwena. Donke iPhone yami. Ha. Yini? Khona uyachitha. Yabona ke. Ungalingi usondele. Lento yakho kulo ngeke ikusize ngalutho. Uyachitha. Ha. Uyachitha. Nabo Lerato. Yazi ukuthi ngiyakuthanda ngithanda. Lerato, my high school friend. Hey wena. Sakaje nje ungibona ngiyini yakho maka wena. Yini nga? Kodwa ngeke sixabanisa kulo muntu. Wena ungangifaka endabeni zenu. You've been lying to me uthi ngiyakuphi nama colleague wami kanti uloku uhamba na kuma meetup nize niyenza neyithombe nama video. Yini inkinga yakho? Ungibona ngiyini kahle kahle? Njengoba ngikutshela ukuthi ngithanda wena. Ungibona ngiyini Linda Linda yini ngawe? Uyenza kanje? Mawuyapi nami khona manje? Kodwa bongeke sifike mina ngiyislema sakho beniyodla. Ngiyislema sakho mina. Kanti sister beniyaphi? Linda yini umthetho wakho uzimiselene? Nawe Linda yini? Uzimiselene. Uyazi musi ngithanda wena umuntu wangicela ukuba ungathi uthanda mina ubusiness ifebe la. For sure ungigulisile wena. Wena Linda urelax man. Anje yazi ukuthi ngikuthanda. Kanjani? Ewe Linda. Uthanda yini? Uthanda yini? Ubhizi nale ifebe zakho. Mina ngibhizi ngisendlini ngiyenzela yonke into ukuthi ngizithobe wena ubhizi nabantu bakho yini ngawe umthetho wakho. Sikhulume kahle ungakwadi sithando sami. Ungathi ngingakwadi ngoba ukwata kwami kuphelile phakathi kwami nawe. Awusamfuni. Angisamfuni. Okay.
angisaqhubeki nangendlela ngiyaphi na nomuntu ochithayo. Good awuthule wena. Good decision siswami. Hamba. Yini? Good decision. Yini? Ungalindi ungisondele. Kuza kuwe phela. Ngoba ngiyakufaka impama. Angeke sahlonza lento. Ngizofaka impama Linda. Wena Linda Ungasondele. Wena Linda. Wena. Hlale nalabo ayandaba khona. Bonke labantu ngibabonayo efonini wakho. Ngcono hambe sisami. Awukhona ukuthi mina ungisendele leyo heart leyo. Awukhona ukwazi Linda. Linda ngcono hambe. Ngcono hambe. Every day. Extend good morning. Every day. Siza lokho ubhizi ngoba mawuphuma uyangapha. Siswami ehlisa uma uthe usamthanda ngithi. Into wangenza songukuyenzela ngakho. But uthe usamthandi. 2 years doesn't mean nothing. We're supposed to do maybe 15 years to be serious. When uzoyenza lento yenza. So wena makuthi you were supposed. Omuphi umshado ozowuthola wena kanje? Why ungamxoleli? Ngangibambi. Why ungamxoleli? Ungasondeli nakimi. Ungcolile leya. Ungcolile. Wena sister usamthanda. Ngoba ngithi ngiyasa, yazi lo muntu ngithi asabe usamthanda. Ngithi asabe sesona. Ulwelani ngoba uthe usamthanda. Ukuthi akafuni ukuthi. Ulwelani ngoba uthe usamthanda, usamthanda. Hayi ukuthi ngisafuna ukumphanisha wena. Wena anithandana nami. Ulokuza ngithi mozoyenza ngithi mozoyenza ngithi mozoyenza ngithi engabe uyazi ukuthi ubhizi namanye amantombazane makalwe liyani wawenza kanje wawenza kanje ucanga ukuthi lento it's a game kumnandi lento yazi kubhlungu kanjani ukuthithela futhi kwena so lalela namantombazane ayingaki imphenduli futhi lalela la so lalela namantombazane ayingaki mbambe kahle mbambe yabona ukuthi le chase izodabuka wena look Extefe hamba naye Extefe wena yabo untobazenzayo abantu bangena phansi sibayeke lapha sibayekeni wangempela asambeni bayeke welcome mkomise phansi lo sambe bafanelene laba Sister asihambi nawe asihambi nje nawe ungacabanga ukuthi njengoba uqeda ukusuka indoda yakho uzuzuqa uzohamba nathi angisafuna nje futhi indaba yami nawo mayiphele take me home Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake